Hayi angikwazi ke lokho ngizona. Mina kusekhaya befundisi la. Kusekhaya. Manje ngiyamangala. Bakuthiwa uthi uvakashele kuthiwa kube wena ukhulumela abantu abavakashile. Ngibingelele umpostoli, ngibingelele umama, ngibingelele abafundisi bonke, abafundisikazi. Ngiyabazana nje bonke iqembu lesizwe ekhaya likaJesu. Jesu Kristu inkosi. Abampostoli, nomama umpostoli, siyabonga kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu ngani. Ade ngisho nje ebusuku ngizindla ngithi icebo likaNkulunkulu libanzi. Ngoba ngazi wena uNkulunkulu wayenifihlelile isikhathi eside kangaka, kodwa-ke siyabona ukuthi wayenifihlele ukuthi nifike nizokhuluma lezi ndaba zecebo likaNkulunkulu ni-powerful ngale ndlela. Sidlile kakhulu ngalezi nsuku, mina enhlizweni yami ngithe zibe zincane, kodwa-ke zingezincane ngoba bengenzeka singazitholi, kodwa uNkulunkulu wasihlelele ukuba sizithole. Yazi ngilezi nsuku nje ngilalele inkonzo nenkonzo yakho umpostoli kumi leli lesi nje elila kumakhosi chapter 17 verse 24 la Eliya ayehlangana khona nomfelokazi. Sekwenzeke konke engikusho kwakwenzeka, siyakwazi bazalwane. Kodwa nalamazwi asho wesifazane ekugcineni verse 24 athi manje sengiyazi ukuthi wena ungumuntu kaNkulunkulu nokuthi izwi likaJehova lisemlonyeni wakho liyiqiniso. Angiphinde bazalwane, manje sengiyazi ukuthi wena ungumuntu kaNkulunkulu nokuthi izwi likaJehova elisemlonyeni wakho liyiqiniso. Manje inkonzo nenkonzo ubaba bayikhuluma la, leli livele kwehlele enhlizweni yami lokuthi babompostoli manje ngiyaphinda futhi nami ngisasho ngithi manje sengiyazi ukuthi amazwi asemlonyeni wakho aliqiniso. Azalana sihambeni-ke nalesi sifundiso uNkulunkulu asifundise sona ngalezi nsuku. Siyokwenza icebo likaNkulunkulu, sigcine icebo likaNkulunkulu ngempilo zethu. Sifundile kakhulu kusukela sifikile la, ngayo konke nje okwenzakalayo la kuyasifundisa. Intobeko ekubaba umpostoli noma umpostoli nebandla lonke, ukwamukeleka nothando nokusinakekela. Bakhathazekile ngokuthi nje lento kaNkulunkulu ebekiwe kithi iphile, ukuze uNkulunkulu akumesebenzisa ibe namandla. Manje wazalwane-ke sinenhlanhla enkulu, singazibuki inamba yethu sibancane, kodwa uNkulunkulu ngalesikhathi ukhethe thina ukuthi ake sihambe lapho sobe sikhona, simele icebo likaJehova, simele icebo likaJesu, simele ivangeli, sihambe ngokufanele ivangeli. Ngoba namhlanje ivangeli asenamandla kakhulu ekukhulunyweni, selinamandla ekwenzeni, selinamandla enkambweni, selinamandla kuyona yonke into yenzayo. Sebebuka lapho ivangeli, selinomsebenzi omkhulu ivangeli ngaleyo ndlela. Manje uNkulunkulu-ke akasisize konke sikuzwile kungabe ukuzwa, kodwa kube impilo esizoyiphila usuku nosuku lapho sikhona. Kanti ngoba kuchaza ukuthi njengoba siqoqile siyileli dlanzana, uNkulunkulu usithembile ukuthi lokho akade kubekile kwaba umpostoli noma umpostoli, uma sikuthola thina kuzoba nomsebenzi lapho sisuke sikhona. Manje bazalwane, singathanda kuzike, singahlisi, kodwa sikugcine sikwenza lokho uNkulunkulu asiphe khona. Ngicabanga ukuthi-ke le nkulumo engiyishilo ngilikhulumele nonke bafundisi kambe nizosho ngale ndlela engisho ngayo. Angazi noma ngicabanga
Jesu Kristu inkosi. Sengiyacela Nkosi Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osivusile namhlanje wasipha ithuba lokuzozwa icebo liqhutshwa. Ngithatha leli thuba ngibonga ukufika nje enhlizweni yami ngihlezi lapha phansi ngilalela ubaba umnikade ekhuluma ukuthi wayeqinisile uPawuli umetho wesifazana kathule alalele. Amazwi esiwazwile kuba umnikadi enza ukuthi thula ucabangisise lokho ade kusho nakho konke ade kwenzeka kulezi insuku sila. Siyambonga kakhulu ngebazalwane uNkulunkulu. Sila enhlizweni yami kuye kwafika izwi likuTimothy chapter 2 kuTimothy wesibili chapter 2 verse 15 no verse 19. Ngicela ukufunda umphako bazalwane enginikeza wona bafundisi bami. Sengajwayela abazali bafundisi ilo mphako ngabavangeli nawonke umuntu okhona. U2 Timothy chapter 2 verse 15 uthi khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu, sebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Bese e2:19 wakhona nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu sinalolu phawu. Sinalolu phawu lokuthi inkosi yabazi abana bayo nokuthi yilowo nalowo ophatha igama likaKristu makadede kukho okungalungi. Mphako-ke engiphathisa wona bazalwane senizile ngecebo okusuka nokuhlala nokuthi nje ngoba siphuma nje thina uqobo lwethu singalwecebo likaNkulunkulu. Siyambonga-ke uNkulunkulu ngalezi insuku. Ngifisa kakhulu ukubonga abafundisi bonke nabavangeli nabo bonke abazalwane abafikile ukuthi nifike bazalwane besikhathazekile kakhulu. Sithi inkosi kodwa ushilo na ngoba kwethu uma ngabe uNkulunkulu eseshilo kumele siqinisekise ukuthi ushilo. Ngoba uma engashongo sizwe ngathi ubaba uDlala uke wakhuluma ngevesi elithi uJesu wenze ngathi uyadlula. Kwesinye isikhathi uthi ushilo kanti uzwe ngathi. So uma ngabe kuzoba nokuhlela inkonzo ethize kumele sikhulekele ukuthi inkosi veza ukuthi ushilo ngempela, kungabi ukuthi sicabanga ukuthi ushilo. So uma ngabe uJesu enza ngathi uyadlula
ugcina usuze wathi ngimbonile kanti mhlawumbe ubona umuntu ofana naye ongathi ucishe efane naye futhi. So siyambonga uNkulunkulu owenzile ukuthi lezi insuku zibe impumelelo nanokuthi akhulume uNkulunkulu ngendlela akhulume ngayo. Siyambonga kakhulu kuwumkhuleko wami ukuthi siphuma la sikhuthalele ngempela ukuziveza siyisebenzi ethembekile kakhulu kuNkulunkulu. Futhi siliqondise izwi ungasho ukuthi ngicabanga ukuthi kodwa uthathe ezwini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyathola kakhulu ukuhlonishwa ababekiwe uNkulunkulu ensimini. Uthe umama uSithole ekhuluma la izolo wathi uNkulunkulu umvezele ingadi, waveza abasebenzi besebenza. So uma ngabe umsebenzi, ngiyakhumbula ngikhule ekhaya sisebenza emasimini, besiba nokuthi uma sekuphakama ilanga siqale sishaye kancane sisikhathele siqalaze ekhaya sisifuna ukuphindela ekhaya siyodla. KwaNkulunkulu-ke ngesikhathi ilanga liqhubeka lishona ingesikhathi usebenza kakhulu. Ingalokho leli zwi lithi khuthalela ukuziveze usebenze sithembekile kuNkulunkulu. Akungabi ukuthi vele sengizoshona sesibadala-ke thina bazalwane kufanele ngabe ngempela sesiyafundelwa ngeBhayibheli, kodwa uNkulunkulu usinikile amandla ukuthi asihambe ngawo. Uthi hamba ngalawo mandla onawo, usho uGideon ngelinye ilanga uthi hamba ngalamandla onawo. So asidingi amandla omunye umuntu ukuthi sikwazi ukushumayela noma sikwazi ukuphila impilo uNkulunkulu ayibekile kuthina. So asithembekeni-ke bazalwane, sisiveze siyisebenze ethembekile. Bese ngiyaxolisa kakhulu-ke uma ngabe kukhona okunganiphathanga kahle. Sizwile ukuthi uGesu uye wangabibikho la endlini isikhathi sithisha uma ngicele ukuthi yena ujabulile ngoba kuke kwaba nobumnyama. Manje kodwa-ke siphatheka kabi ngoba kube nomngane-ke kuthina ukuthi uGesu uzoba mncane. Siyaxolisa kakhulu, siyacela nisithethelele kakhulu lapho. Siyamkholwa uNkulunkulu osisiza ukuthi kungenzeki nangelinye ilanga. Nakho konke okunye okungahambanga kahle siyaxolisa kakhulu bazalwane, kodwa uma ngabe kukhona ongakwazi ukuthi mhlawumbe uyasho uvo lwakho ukuthi mhlawumbe beningenze nje, si-open to suggestions, sizokuthatha lokho sikhuleke ngakho silungise uma uNkulunkulu esisiza. Bese-ke ngiyafisa futhi ukusho ukuthi ngiyacela ababedebelele la ukuthi bangashiyi lutho bazalwane, noma sengenashiya thina bese sifake emlilweni ngoba sisuke singazi ukuthi isithutho kabani. Ngicela ukubonga kakhulu-ke kubo bonke abade bekhona. Ngibonga kakhulu ama-branch ala ekhaya. Nkosi yami, ngivele ngingazi ukuthi ngizothini uthando olungaka esilibonayo ema-branchini. Sibonga isipheko, sibonga umphako. Bazalwane basiphathele umphako. Manje uma bengiphathele umphako ngiza nawo la ngizowudla nabazalwane because umndeni wami yiwo lo, anawo umndeni. So ngiyabonga kakhulu bazalwane, inkosi sengathi ngabusisa ilona lowo nanokusicabanga nje, ngisicabange njalo nje ngisikhulekela bazalwane nonke ngamunye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyadinga, asinayo enye ifamily yethu yimina. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu, sengathi-ke isibani enisitholile la noma ngabe sivutha kangakanani, kancane kangakanani, sibambisise kuvikela ilangalo ukuthi singacishe emoyeni. Yilokho nje bazalwane, ngizocela-ke manje sizokhuleka bese sibonge ukudla bese sidla. Sekubuhlungu kakhulu-ke ukuhlukana, kubuhlungu kakhulu, kodwa ukuze siphinde sihlangane sijabule singcono sihlukane bazalwane, ngithi ngoba sesingasahlukani angeke sijabule ukuhlangana. So ngcono sihlukane-ke, sizohlabelela-ke bese siyakhuleka sibonge ngokudla. Inkosi yomusa imusise. Sandla sami